Wenqothovu yasophongolo sawubona. Yebo njani malume wabashana? Siyaphila Nqothovu. Uphetheni lana weNqothovu? Uphetheni? Nkosi yami ngiphethe izinto zobaba lapha evusa amakhaya. Nangi nje uKing Bloom Juice. Yeah. Uyasiza kakhulu ubaba mayise ekhathele uthotha ubaba akasayithanda inkonzo. Yes. Uyasiza lo uyavuselela ama-feeling kababa ejabule. Okay. Bese siphatha futhi inkunzi la. Okay. Inkunzi kusahambisana nazo njalo izinto zobaba inkunzi kaBlamane la. Manike inkunzi kaBlamane yenza ukuthi ikwazi hayibo. Yashaya la iyabona. Manike ngiyenza njani? Ngiyayiphuza ejabula. Uyaphuza ipune ezintathu ekseni phuza ipune ezintathu ntambama. Ayiphathisani ngekhanda. No ayinana ama side effects right nje. Ama organic herbs la. Yes, phinde futhi ngiphethe inkomazi la, inkomazi yomama ke la, nomama mayiziza ukuthi ngathi umdlalo akasathandi kahle uzosizakala la. Usho kanje? Yes. Okay. Blamane phela phethe Blamane phela into ethimlayo. Into Hayi lapha ke ngiphethe ishubisa ke yabo girl mawuphethe nje ama period pain uyakwazi ukusizakala ama hormones wakho ukubalansisa yes uyakwazi ukusizakala la neshubisa stop 6 phela. Stop less. Stop malume. Usho ukuthi lala ngiyombesane ngikhiphe yonke imali. Ngisho into ka1. Ngisho stop phela. Nqothovu. Lapha ke ngiphethe itiye kagogo umagogo maphumulo eThekwini iDanono la ngiphethe impesu la. Ngiphethe impesu phela nayi impesu. Uphethe nempesu? uV20. Yeah, phethe impesu original impesu. Ngilanda evenda le. Uthini manje? Yebo malume. Manje itiye kagogo laphana lenziwani kulezi elani? Itiye kagogo lelo uyabilisa ku1 liter mawulibisa ku1 liter ulipholise bese uyaliphuza ekseni nantambama. Liyasiza kuma kwi-period pain or i-discharge yasiza lo. Okay. Yes. Okay. Bese kuthi la impesi yabo baba le V20 le yade nginibonisa yona le i40 yona iyatholakala futhi la kwaNqothovu. iDanono ihambisana nanali itiye likagogo uyatholakala la kwaNqothovu uyayikhotha nje noma uyidle neDanono nje uthele kancane nje kangaka hayibo stove njalo. Yes. Bese kuba la ngiphethe iKing Bloom Juice Lady abantu besifazane uyasiza kumuntu wesifazane ulekelela ama hormones wakhe. Iyasiza ukubalansisa ama hormones yes. Iyasiza futhi ukulekelela uma ungabe ukwi-period pain uma ungena kuma period ube nezinhlungu iyalekelela la uKing Juice. Kuningi uKing Juice kufundiwe kubhala. Uphethe into eningi kakhulu. Bese kuba inhlanhla la Blamane futhi hayi Blamane ngiliphethe phela mina. Uthini manje Nqothovu? Ngiphethe kakhulu inhlanhla semandulo la. Ufuna umsebenzi ufuna konke imali business lakho lambe kahle nakho. Nhlanhla semandulo. Phela ibhasta la ngiphethe unqo. Phela ibhasta original unqo uphela ibhasta uthi 100 rand. Uyatholakala kwaNqothovu. Phathi chlorophyll juice. Khona iyasiza ukudetoxa, iyasiza ukulekelela uma umuntu ophatha une acid. Yes. Ugcwele kakhulu acid iyasiza la iyalekelela.